yazi fika lapha kaMaSlep angilalanga yo le ndaba ingidla ubusuku bonke senzani umfundisi senzani sikhipha imali zethu ezingaka esontweni angeke eMaSlep msadi tsuwahle lisathi lihlayile bo Ekuseni kanje nendaba. Into sakho nokuyidlula nje sesizwe indaba nje ekuseni. eMaSlep wale lokhu kumemeza kaningi ayimbo msadi Yini mamji? ha Indaba ekuseni nkosami. hey kunzima kuningi mama kuningi ngeke Sakwenze lesonto esilihambayo ayingeke Yini manje mamji? kuningi umntana lo uthiwa umntana kaMfundisi Kahle wena. hayi ngiyakutshela mfazi Uyithatha phi leso? ungangibuzi angisho uyangazi ngiphethe amafayili Hayi wena. yebo mama Sizoboshwa. hey Yasizoboshwa. hey Ungangifaki emejeni. hey ngisho ne-DNA ithi 00 Hayi wena. ngiyakutshela yo mina ngithukiwe angithukiwe Angisezwa kahle ke. Awuphinde uthi kanjani? ngithukiwe ngithi lo mntana okuthiwa kuzoba umfundisi wethu we-future Yazi laba nditiye lami. lizobanda cabanga ngiphethe igace eziningi asikho i1 Hayi wena. asikho i1 isikhathi Tshela mina ke mawuthi umntwana singamemeze phezulu kwesiposho phela. Wathi umntwana lo akusuka wakaphasa G wabani kanti kwenzakalani kanti asikho kaPastor D okaPastor Mshishi hayi wena kuningi mfazi ngiyawujwetsa yo msadi akitsebi kitseng go tshore baruti ba jella na basadi hayi wena ngwana o bile jwang wa Pastor Mji wa Pastor wa rona asiphephile ke nathi mfazi asiphephile mfazi hayi mfazi ngiyakutshela hayi wena isaseyincane ke le ndaba ilokhu iyahamba kuthiwa phela uPastor lo wethu uNikodima uNikodima uyanyonyoba ebusuku hayi wena uya ngapha la kushewa khona amathambo ukhuluma indaba eziningi angazi kwenzakalani siyathakatha la esontweni kodwa uyakhumbula ngalelanga lelana diphilanga mzali sidibana phela sibuye emkhulekweni womama simbingelela washaya ngethula buka hawu Nokodima uyanyonyoba uNokodima ebusuku mfethu ujampa imililo emini sila amen mfundisi ibone mani isithunywa samasi savuma kulela bandla Saba sasenyangena isizwe samsishona phansi yisa sekufuna futhi phela akathi phela ngoba ngiyayivuma phela lengoma basi sifuna ukuvula lengoma ingoshula nje phansi tshona nje kanti ufuna uyanyanyoba lezi ezimnyama kahle yabona lezi ezimnyama yizo lezi vala ithunya zethu singasaboni nasenkonzweni nale mali esikoleka yasazi kwenzakalani kuthiwa kwakhe isonto kunini lakho lesonto alipheli kusho ukuthi phela le mali esikhiphayo iya ngayo lapha hayi phela mzali anyeke sikhone noma ingaya lapha iyenzeni kodwa abantwana ubumnyama thina sizoyenza njani Isithando sami hey this weekend kule conference ngimile bonke abefundisi bakhona ngifuna inkonzo ihambe kahle yazi Ugcina umtholile umfundisi imthethwa lobo uthi awumtholi inkosi yami. Hende uyashumayela phela uyababa loyana. angumtholile uzobabusisa sithando sami Nkosi yami. Hayi ngiyibona nje ngidla ukuthi hayi. Lobe kushama nqo phansi. Nkosi yami. ya ukuphi umntana mazi ngilambile sithando sami Hayi awumbize babakhe. Rory hawu khona la endlini Hawu umgcina sekamereni. Weroli. Awuzu babakhe uyakubiza wena. Yini inkinga yakho? Ngifuna ukwazi inkinga yakho yini babakhe uyakubiza uyathula. Uthuleleni? hawu phela ngikufundisanga kanjalo Ndlovukazi yami wenze njani ngathi imfundo zakho yini mama Hayi akusimfundo zami mina uyangimangaza lengane. Wenziwa yini? Sibalethe ukuthi ubaba khoma kubiza uvela uyithulele. Hayi shemaya. Hawu. Hayi. Bengicela usenzele ukudla lapha ekitchen lapha silambile. Kanti baba wena wayengazeli ungazenzeli ukudla. Hawu uyithatha phi manje le nto ayikhuluma ngalo? Ishe. Uzodelela babakho. Yini inkinga yakho sisi? Hayi ithi ngiphume mina ngoba nginenkonzo kumele ngihlangana nabazalwane ngale. Hayi ngingiyimele. Awufundisa ingane yakho mama lapha. Hayi bosibaletha.
Ukhuluma kanjani mara nobaba khuma ukhuluma kanje mntanami? Babami. Mawuthi ubaba kho uqonda ukuthini waphela ubaba kho lo? Umupho omunye ubaba omaziyo? Phela mina mama ngakuzwa la ukhuluma la ngithuma manje uthi ngiyokhela amanzi ukhuluma uthi ubaba kusubaba babami angazi mama yes. Hayi bo Spaletha. Sithi masikhuluma la noma ngikhuluma la uthatha izinto ezingakufuni uzihlanganise nawe. Ngikuzwile yini engangiphathi that is why ngenza ama attitude because I know manje sengiyazi ukuthi umusa kusubabami. Uzombiza nangegama. Lo baba lokukhulisile. Ubaba yakho lo mina ngimazike mina. Shuthi kahle ufuna ungitshela ukuthi mina ngihamba ngilala. Ufuna ukusho lokho. Shuthi phela. Ma yazini ngicela ungithengela amagwinya mntanami. Mawubuya sizoyikhuluma kahle le ndaba uzongitshela kahle ukuthi uyithatha mina ngiyazi ke leyo. Ufuna ukungimoshela umshado wami. Akukhulise kangaka lo baba sozothi namhlanje akusubaba. Mina ngikhumbula mina ngikhuluma lokho. Ngakuze usho kanjalo uthi hey umshibi babami Umbani leyo umshibi? Ubani leyo umshibi? Hayi cha zikhulu ozazi awugijime ke intombazana yongithengela amagwinya ubuye. Gijima nje impela. Shuthi wangizwa ngikhuluma. We Nkosi yami phela manje sengisenkingeni ke manje. Mayingandlula le ndaba leyafika itshela ubaba Khemba. We hayi. Kwamele ngenze something ngalomntana lo. Noma ngamthengela noma iPhone ngavele bekathi la ufuna iPhone. Angeke phela mele ivalwe phela awumuzwa wami yaphela. We ngiyothini Nkosi yami? Hey mamji awuse ngokukhaphezo asilusile ngenkonzo phela ngesonto. Yebo. Senkonzweni enkulu ngesonto. Yeah, sesithungisile sifele solanda into zethu soba bahle vele ngalilanga lesonto. Yebo, hayish. Yebo mama. Ayi, khona kunjalo. Ngiyambona yazi ngiyambona mama. Nalikomisi lakho ngizoze ngihambe ngalo. Yebo. Hey sesizobonana ke ngo-12 masolanda izambatho zethu. Okay. Yes, indaba zethu zaSunday. Asizamba iqedeni kwethu. Sawubona Ntombi. Unjani wengane? Awuzela ntombazana, awuzela kancane. Sowusheshe kakhulu, usheshe uyapi? emagunyeni. Uyemagunyeni umuhle kanje? Awu usemuhle. Kodwa le logo lifishane. Uphi ubaba wakho? Ubani? Ubaba wakho umfundisi? Ubani? Umfundisi. Oh usho Musa. Hayibo, girl, umbizana ngegama. Ayikhona loyo. Kahle. Inhlonipho seyayapi masilepe. Abantwana bethu. Kodwa. Lo muntu amthanda yaka namali. Ayibo, eish, lo muntu awungani wami. Amhlanje siyahona. Ngangura. Yeah, Number 1. sure. Ungena la uvangansi. Number 2. Happiness. Ungena ufakire ma off star. Sigojwe. Aya ngike sigodlo nasi. Number 3. Ufakire sigogo. Awuchoniphi imuzi yabantu wena. Hayi phela ngifuna ukugunda ngizosikhumula mase ngigundile. Ufuna ini? Hayi. Ayashisa amateki. Hayi. This is not Awukachini isindo. Hayi ukhokhelele phela umshibe mfethu. Kupira. Hayi ungayisho leyo. Ungazoni bayizisa stari sa Jose wena. Mushiwa nifuna mali anchira kuti azamnika mali mbai. Wena ufika manje uzonchira kuti ufuna shezi yako. Ipunywa kupi sheza ngangani niki fokofu. Aganga niki Ruto. Hayi phela uthi uyadlala mama. Ruto ni serious awuniwoni wena. Hayibo. Ya. Hayi. Hayi. Qinisile. Qinisile vele. Hanjwa. Hayi, mshibe kuphi? Hayi ndoda ukuphi? Awu, awangakhuluma bamba ucingo wathula. Hayi ngiyeza kusasa. Ngiyeza kusasa. Hayi ndoda ngiyeza. Hayi, hawu. Wo mana, ibambe kanjalo, Awungitshela. Yini lento yenzayo? Why ngikusiza ngaka uhluleka wena ukwenza into ngitshelile ngathi yenza exactly njengoba ngishilo.
ngithe mina omkhokhela uKhokhuvula awangamkhokhela indaba amkhokhela ngikhokhuvula imali yakhe into sakho ngeke ilunge hayi bo awusakhuluma yini manje ususebenza nomkhushulu indaba kwenze njani awungitshela ngithi mina ulo uKhokhuvula umnikile yini imali yebo noma cha phendula akusakhulumeki phela lokho ushumayela ngasontweni mali engaka ungezisilima wena ukhokha imali engaka kuKhokhuvula mina usangipkisho nje okuncane cha mina ngisize wena ngisiza ngiKhokhuvula bengisiza wena ukuthi isonto lakho ligcwala ngithi mina awusanginiki isho omncane zama phela nawe sincane awundoda hayi esincane nje sincane nami ngihawugeke phela ngikusizile hawu kusazocela kanje ebandleni lakho hayi nakhona nje ncane Yakasile. Yasifanike nokuthi ngiphethe nyalo ukuthi kushaya kancane ujabona. Lapha sana. Ngani ubokuphi ngalelela langa. Abantu bomsebenzi walapha. Hey laba bafana baqhamuka sebetshontsha inyama phela ebhodini bafaka ijazi. Hey lo bafana lapha sokusihle nje lapha yena. Hayibo hey. Hey nabo abantu. Hayibo. Imlo. Yabona manje. Yabona makithi bhuti uthi bhuti. Ngiyacela wena. Sekubhiya ake ngiyeke. Ngiyeke la phansi. Manje bhiya. Ayike. Ngiyawuthola nje nanisho ukuthi bhuti. Yabona baba. Kuke mina. Sani ndaba khona. Usayitwe. Ngizongithenga nonke. One by one. Yabo wena nje. Ngizokuthenga sibiya. Hawu ungithathe kanjani ngizothola imali. Ngizonithenga nomndenini. Uyabona madoda mawusunemali. Awubesana uhlale kanje. Indoda enemali ihlala kanje. Ibhala u4. Hey madoda. Hayi lento yini eniyenzayo. Yabo mina ngikhuluma ngemali mina nganithenga sibiya mina nganithenga. Hayi uthatha ingakho ke hayi ukuthi ngibambe ilotho ingakho nginikhande ibotho hawu ngizonikhanda ibotho lo muntu ozokhuluma kanjena kithi uyabona nje futhi ngingasho ukuthi ngizonikhanda ibotho ngizoniqedela hayi cha awusiboni uyabona nje futhi ngifuna nami nothenga ubhiya sixoxe kahle lento kukhona ibhiya uba ingane la lungelwa phatha imali yiyo wena ingane uzohamba uzothenga igoli elu2 ugoloko thenga nobhiya odwa ngoba ngiyabuya ngisawulandela imali so hamba mngani wami soyilanda imali uthinde ndoda imali wena hayi futhi engabe wena othengayo hayi ufuna wena ngathi umdala hawu mina futhi wena uzothenga kanti uba umdala imali nawe hayi phela imali vele uphuze lobutshwala ngizophuza utshwala ngenze biyeke phela utshwala hawu hamba uyathenga futhi wena ukho mdala ingoba nje ukuthi umubi kunalapha usuqalile ngeke ngithenga utshwala ke mina hamba othenga njengoba ngishilo nje Phuthuma uthumsela Awu bhuti ngishilo ngathi uyezwa. Uselana. Awu bhuti ngithe. Mana othi ngithumsela amathe phansi. Wabuya lamathe esomile awuphuzi uzokoma nawe. Lalela solanda enye imali ke sinawe. Solanda enye imali khululeka wena. Angixoxeni nini? Ngixoxela lo. Awudlungele. Usuyazivalela emalini. Ninokwenu ukwenzani? Phuzi hayi wathi udlamini siyahamba zokuxoxela ngendlela Ngifuna ukuthi zohle besehleli kahle namhlanje sazohliphiza kodwa futhi sikhandi ibotho la sazoyikhanda ibotho le ngokenzamhlaba yini bambi lotho ngani awu kanti akasezi lono tshwala bethu hawu
Hey, bengakutshela indoda amadoda. Hawu. Hey, bangayitshela. Uzongithoba namhlanje. Angixhawula hlala phansi. Hawu. Hlala phansi beka la. Imina uthatha inqumo. Phela mina ngibonge phela ngitshengisa ukubonga. Hlala phansi Usebenza Dluma. Hey, usebenza Dluma. Lalela. Uzobonga mase ngikhipha ibhabhalazi elizokudakwa nalo. Lalelani. Thina sihamba naleli. Sihamba nevodka. Nina salani naleli. Hawu. Nangu. Uye. Ukhulume naye. Fundisi. Lalela. Akusesiye phela uPastor Mshibe. Hawu, upastor banike manje kanti. SekuwuPastor Mungu. Usho ukuthi sekuphatha simulo. Ngulu. Lalela. Akuphelile. Ncane le melungu. Ncane. Kunale oyinika ukhokho vula. Ufuna enye futhi. Tshela, ufuna ukugunda ikhamba. Uyabona mfundisi, uma ungafuni kunginikeza le mali, mina ngizomtshela uPastor Darok. Nathi. Futhi ke ngiyazi ukuthi ingane akusiyo ekaDarok uyazi. Okunye uma uyitshela ukuthi mina angizokusha ngizokhuluma. Mina ngizomtshela. Nazi ya 2 double impact. Van Damme. Nazi akhoka. Asam. So boy. Hawu. Wathi into amshibe nje. Ngabe kwenze njani? Le nkabi kade ngayigcina. Mhlambe namhlanje ngizokhishwa isisu. Ake ngivule nawo umlayezo wakhe ngimbuke ukuthi uthini. Dear crazy. Ngicela ungisize lapha ndoda. Ngiyathemba ukuthi uyaphila. Nginenkonzo enkulu kule weekend esiya kuyo. Inkinga yami ke inkulu ngoba ngizobe ngiphethe lo mcimbi nje kodwa angivumelekile ukukhuluma nabantu ngeinkinga ke engisazilungiso kwesikhashana. Ngizocela ke wena ndoda ngoba ngiyakwazi ukuthi ugudi ngapha ekulaleleni ulimi lwezandla. Ungitolikele ebantwini ukuthi ngizobe ngithini. Ngiyajabula kakhulu ke ndoda mangabe ungafika nami ngizokukhona ukuthi ngikubone ngedrinkanyana nawe ukwazi ukuthi ujabule. Uyabona ke ndoda yamadoda ngizocela ukuthi nje mangabe uthola lo myalezo wami ebese usheshe ke ungiphendula ke ngizwe ukuthi uthini. Baso, nawo Mshibe madoda. Awu dlala Shibe. Wathini kimi wena? Uxolo. Yabona lento oyenzayo. Ngibekezela sonke lesi sikhathi namanje kufanele ngibekezelele lento. Wait. Ngixolisa mina. Ndifikile phela ndaba sekubekezela. Nimubizela kubekezela or nibizela kuthini? Baba uKhokovula, sinenkinga nomshado wethu sidinga izeluleke. Uyaphela phela umshado wami. Uyabona lo baba uKhokovula? Yeah. Wangithatha wangisa esontweni le. Sondweni ya. Kwafika kwamnandi esontweni. Good. Uma ngabe sengifuna ukubuyela manje mina sengiyokhonza lapha akasafuni sehamba yedwa. Manje into enzakalayo siyahamba ke sinenkinga zethu ke lapha uyangithatha ukuthi asihambe siye ku marriage counseling. Yeah. Masifika kulo muntu akhona lo mfundisi nyana wakhona uyisimungulu kwayena lo mfundisi akakhulumi. Sibathi siyakhuluma naye akafuni ukukhuluma manje ngisazi ukuthi ngenze njani. Simungulu. Sekathulile akasakhuluma sekhuluma ngezandla umfundisi usesha lesi. Asazi ukuthi ungenwe yini. Mina ngazi ukuthi kwenze njani. Mhlawumbe khona inihlanganisayo ngoba manje yekelanda wayamasiyahle. Mina ngamsiza yabo. Anithi nina nifuna marriage council. Yebo kunjalo. Good. Mizamiyenzera mahara. But ke animichere. Ngwinga yenu kache. Ikuphi? Isekamereni? Ise dining room suite? Ise chikini or kanjani? hayi umama la izinto azenzayo nje angiyitholi kahle. Inkinga ukuthi mina
ubaba akafuni ukuthi ngiqhubeke nebandla ngiye enkonzweni kodwa mina ibandla ngiyalithanda kakhulu uNkulunkulu phela cha bengimtshelile ukuthi isonto mina ngiyalithanda ngivele ngafika lapha ngwamnandi lapha ngajabula ukuthi ngilapha Kwamnandi Sondwe kwamnandi esonto wajakura Sondwe akasafuni manje ukuhamba nami uhamba yedwa manje wena mama yakho ungazomienza spuchito aniti wena utete ndonda leo wainyisa Sondwe yafika Sondwe ni ya Sondwe Kamrandi yajakura Sondwe manje wena so yaijikera uichane mabypass uyaidoja lapha uhamba Sondwe ni uyedwa dwi why kanjalo babukhokhovula kunjani akumina akunjalo ukuthi nje ubaba nangu futhi naye uyangingiliza ungazongingiliza manje khumula one thing kunjani wena ngalifuni naleli sonto lakho na kwasekuqaleni niyakusora we uyajora lapha Sondwe ngibingelele ibandla ngibingelele bazalwane nonke niyaphila amen ngicela ukuthi uNkulunkulu nenkosi ibe nani siphakathi kwaleli bandla iphile nje nonke niyaphila nisokahle uke emakhaya amen hlobo ziyaphila zonke haleluya niphile nonke ngicela abanikelayo ngicela bonke indimbe nokubazalwane sihlangane kube kuhle enkonzweni yenzeka ngibingelele nangu uPastor Mshibe ngapha ngicela niyamazi nonke shine baba Mshibe shine baba size kuPastor Babu Trace ngapha shine Babu Trace ngapha ake ngibingelele abantwana bami girls isho mabhebeza nezinsizwa phela namhlanje impela ngilando uPastor omkhulu Pastor Namandla amen Pastor Hlobile amen Pastor Cebezelayo amen Pastor Zona imali haleluya hayi ake nginikele kuwe khehla lami asiri amen haleluya hayi umfundisi namhlanje impela hayi asibe no amen mazolo asibe no amen amen akhuluma namhlanje umfundisi manje awuyasho umfundisi namhlanje ngoba lingaphumi izwi nje ningamangali uthi uyanamukela uthi uyamtshela nomoya namhlanje ukuthi ikhoma senu igcwele hey amakhadi hawu umswayipeni hey ama black card ama gold card hayibo uyaphithizela mfundisi hayibo hayi uthi khona nalese ikhomeni yebo awukosami hayi nkosami kodwa ke ngicela ukuthi namhlanje ke mangabe sengikhiphe sezimali hey nginayo ke account number yami engizonishiyela yona amen namhlanje yinje ku Pastor Mshibe iza kimi njengomfundisi omkhulu onamandla ukudlula yena uyabona njengoba ngilapha namhlanje ngizokhipha iprofeti Jesus khona into engizozenza kini Jesus ngolikhulekela bese kuphuma inyo wena oh hayi umfundisi uthi hayi nginganikela kiyo yonke into kimi namhlanje nginganika nje niphathisa Nkosi yami 2018 thatha mfundisi siyabonga ngani yami hey namhlanje kuzoba mnandi namhlanje kuzoba mnandi ke bantwana bami uthi umfundisi thulani nibukele namhlanje sibukile mfundisi uthi namhlanje nize ningisendele ngama e-wallet mfundisi hey haleluya Jesus uwele hayibo uthi ngicela ngoba uthi umfundisi namhlanje izwi lakhe uthengise ngalenyangeni uyafuna amandla amakhulu andlula ibandla laka Pastor Dalo